yabo mfethu. No mfethu, God is love mfethu, God is love. Ukusonga nje mfethu inkulumo yethu. Yazi khona into ebhlungu engeke ngibone ekhulukazi makwemncwabo, uthola ukuthi abanye abantu sebelinyazwa ukuthi lo muntu oshonile abamthandanga fully, wholeheartedly, ngendlela okufanele abamthande ngayo. Sebelinyazwa yiloo nto ukuthi balahlekelwe yithuba forever. So angithi angikhumbuze uma usanomama, usanomzali, usanobhuti, usanosisi, awubathande labantu wholeheartedly, fully committed mfethu ekuthandeni abantu, ngoba ngelinye ilanga bazohamba. Vuma ngiyibone kaningi lento ngisemncwabeni uthi laba sebeyakhala kodwa ubuhlungu babo sekuwukuthi hey, I thought I still had enough time with this person. Yazi mfethu khona abantu esengibathande ngalendlela ukuthi mabeshona kuzoba buhlungu, but ngizothi ngibuka ibhokisi labo ngibe nalokho ukuthi I'm glad I loved them fully. God is love mfethu. This coming Saturday siyahlangana Brian Dalo, ungalenzi iphutha. Uthulani yeyeye Gumede kuzo zonke inkundla zokuxhumana. Uthulani yeyeye Gumede, Facebook, TikTok, YouTube, Instagram. God is love. Amen. Thank you so much. Coming up next is a